Izwi lomzansi 98.0 the difference. Alright, emsakazweni wakhe Izwi lomzansi ku 98.0 hleleni lakhe imbizo sanibingelela ke ma TikTokers niyaphila kuhamba ke kahle why ku dark noma mehlami okay kushuthi amehlami. Alright, sure. Noke siyabonga kakhulu. Well sise awonike lokugcina kuleli hour ke leli singena kwi open line nabo ke odokotela zike sikhuluma zona ke ezempilo. Ungaqala ke uthumele imibono ke yakho noma ke imibuzo nothi imbono, but imibuzo ke yakho masikhuluma ke ngazo ke ezimpilo ezikodokotela ke bakhona cishe mhlambe kunento ke kuhluphayo and uyafisa ukubona udokotela. You know kulesi sigaba ke lesi ngicela usichaza futhi ngendlela ke sibaleke ngakhona. Lesi sigaba leso dokotela kusuke kufana ukuthi ke uya consult ke kubona but abakucharge because basuke bela emsakazweni, you understand? Kodwa ke uma usuyela ku endaweni zabo then ke bazokucharge for that. All right, so sebenzisa leli thuba buza kumbuzo ke wakho ezike sikhuluma zona ke ezempilo. Inombolo yethu ngu 0604807164 ngiyiphindi inombolo 0604807164 songaqala usithinte noma ke uthumela ama voice notes ku 0638208448. All right, Zulu 1 Molo uyaphila njengoba namkapi siyaphila mfethu khamba kanjani kuwena? No si right butwa sajabula sebe nabalaleli ba right emakhaya mara kakhulu. Sure, Zulu 2 kunjani? Ngiyaphila. Hamba kahle. Amen, khamba kahle. Hayi no siyabonga kakhulu. No siyabonga kakhulu. Sure. Alright, ungasibuza na ku TikTok uma ukuthi ke ukhona ku TikTok wethu uyasilandela Izwi lomzansi ukhumbule ku double tap lapha yana so that sokwazi ukuthi ke sithole le yanhliziyo esiyidingayo. Okay, no ilight right. No si right ngiyabona. Kushuthi amehlami uyabona. Yeah, mehlami la. Alright, sure. Singena kuzona ke ezempilo singena ku open line. Siqala ngawe today. Hi, kunjani? Uyaphila? Sanibona njani? Si right futhi singezwa kuwena? Siyaphila msakazo kodwa nikhuluma naye bodokotela niyaphila? Siyaphila. Yeah. No, bafethu ngine problem la. Ngangini ngithi kodwa mina nje engakho. Thokozani? Thokozani? I don't know kwenzakaleni ke. Angazi ukuthi Thokozani ushone ephi kulungile. Mhlamba sibheke komunye ku 0604807164 emsakazweni wakho Izwi lomzansi ku 98.0. Angazi Thokozani mfethu usangabuya ke usifonela noma uthumele lapha ku TikTok noma ku WhatsApp wethu but angazi ukuthi unqanyulwe yini. Sawubona kunjani? Sawubona. Yebo sawubona baba. Ninjani baba? Siyaphila singezwa kuwena? Ngiyaphila. Usiyanda wangithi lokhulumayo. Yes Hlomuko. Nginenkinga la. Nginenkinga yokwethoilet. Akuyeke toilet kalula. Akuyeke mhlawumbe liyaphela no 2 weeks ngingayanga toilet mangile. Ngiye mhlawumbe kuphume lento encane ngazi ngasizakala kanjani. Sekunesikhathi eside impela kwenzeka lokho. Isikhathi eside isikhathi esingakanani baba? Mhlawumbe ngingina lenkinga sukuphelile nje isikhathi ngifuna ngonyaka. Oh, okay. So manje kufanele ukuthi mhlawumbe uzuchathe. Yebo. Oh, okay. All right, no. Okay, no. Okay, yes doctor khona umuza. Isisu asikhukhumali nokuthi awubuyisi yini? Angezwa. Isisu asivuvukali, awubuyisi futhi. Angibuyisi, siyahlaba nje kancane. Okay. Thanks. Okay, no kulungile Hlomuko abeka indlebe kuzokuphendula udokotela. Ngiyabonga kakhulu. Thank you sir. Right, sure emsakazweni wakhe Izwi lomzansi. Yes, Makeba. Yebo njomani. Ithumbu njomani uma lihamba ukuhamba kwethumbu kusuka phezulu emphinjeni kuyofika ezantsi kufanele likhame so udinga ibulk noma isubstance ethumbini ukuze lihambe ngendlela. So indaba ze constipation lachazayo they are more related to diet than anything. Kodwa ke once ukuthi akuyeke endlela encane into esiyowarisha ngayo is bowel obstruction yokubuza ukuthi akabuyisi nosasakukhumaleni because uma khonto evimba ukuthi lingahambi ithumbu then nalezo impawu zibakhona zangani indlela encane. But I think yakhe it sounds more like i-diet nokuthi ithumbu lihambe ngendlela as opposed to i-bowel obstruction. Mina obstruction uyabuyisa kuphuma inyongo and also siyakhukhumala isisu and sibabhlungu futhi kakhulu. But masifuna ukubona kwenzakala siyashaya isithombe sesisu abdominal x-ray and then izosikhombisa ukuthi ithumbu kulimi kanjani. But i-diet ibalekile and then we can measure ngamaphilisi noma ngezinto zakhona imithi ephuzwayo ukuthambisa nokuthi indlela encane kahle. Akufanele indlela encane ngokusebenzisa ispade noma uchatho.
that's not normal. So fanele zama ukumanage inkinga. Yes. Nendlela adla ngayo. Indlela adla ngayo ibalekile nokuphuza amanzi kubalekile. But mase in doubt noma khonto esisolayo then sohlola ama X-rays and then simanage lokho ngendlela. Okay. Yes. Zulu 1 Zulu 2 sorry. Iziphi izinto mhlambe angazidla nje ekhaya ukhe nje phezulu. Ngeke phezulu. Yeah, izinto ezine high fiber like mhlawumbe ama all bran, ama wheat bix, ama fruit kakhulukazi ungathi ngadla ama fruits kakhulu, ama veg kubona amaningi eplateni mawuzodla ukudla. Like noma ngabe lunch noma ngabe supper kuyasiza kakhulu ngempela and then uku-add ama fluids ngoba kuyadingeka konke lokuthi ukudla kuhlangane kahle esiswini bese kuyaphuma. All right, no kulungile siyabonga kakhulu. Lo mbuzo ngohlanganise nalo oka bana. Okay, ngiyabingelela Mxo. Nakodokotela ngisacela ke ukubuza umyeni wami ubehlushwa ke i-constipation. Sacabanga maybe ke ama piles ngoba bekuba bhlungu uma eya ke endlini encane. Last week sake kudokotela wathi ke une fissure. Noma ngisho kahle yini? Wathi kumele ke ayoshiswa leyo nto nesisu siba bhlungu. Yeah, no say na answer get list yes. Ifisha nje manje ngathi khona i-crack ngemumva. Yes, crack nje crack odongeni. Okay. So ifisha because ngemumva kuyindawo vele by nature engekho clean umva kuyangena kalula bese babhlungu kakhulu. So obviously uma uyithuna kwamendle encane kuba bhlungu then ngithothi awusayi ke endle encane ke sofini. But so siyasitreat ama antibiotic uma ukuthi yimbe kakhulu noma sibusi worried nama surgeon ayathathe over. Kodwa nje iyamanage ama antibiotic bese iyaphola futhi kahle ngendlela. Then bese endle encane ngokufanele. Ama piles ngenzeka obviously uma une constipation thothi nako kuba khona lokho but kuyenza kuzenzele ngokuhlukana. Kube ne fissure or piles. Yes. Okay, no kulungile. All right, well kuzukuthi ubone odokotela bakho udokotela ke uZulu abakaZulu bo2 by the way. So khona uZulu 1 and Zulu 2, Zulu 1 owesilisa Zulu 2 wesifazane. All right, so ngibabiza ngibahlukanisa kanjalo. Hamba babone ku TikTok. Sikhona izwi lomzansi lapha ku TikTok uzokwazi ukuthi ke ubabone ungabuza ke umbuzo. By the way uZulu 2 ungudokotela ke wesikhumba. All right, a dermatologist uchwepheshe wesikhumba. So uma ukuthi ke khona umbuzo nawo onendaba yesikhumba so uzoba covered because udokotela ke khona then khona ke uZulu 1 ke uyichiphi. Hi kunjani uyaphila? Umhlongo njani? Siyaphila singezwe kwena baba. Ngiyaphila ngibile nodokotela. Sawubona. Ngibe nenkinga la ngibeka nemoto kwamgqibelo lo esiphuma kuwo. Nxese mfowethu. Ngahamba ngenza ama-scan bathi ababoni lutho kodwa manje ngisezwa ama-pains nje esifubeni because bengidrive yabona steering siyashayeka nje impela but ayikho into engingathi nami ngiyipointe out kodwa ngiyezwa ukuthi mangiwalka nje a very short walk mina ngizomhluma angazi ukuthi ikhona mhlawumbe indlela engenza ngayo noma treatment noma i-scan esithile engingasenza because sengiye kabili impela ngikale nga-public hospital engasakhona i-ambulance ngakudokotela futhi mabenze i-x-ray doing everything but angilimele ndawo anganama pains anormal yini because it's just a pain noma I need to worry. Okay. All right, sure kulungile sabonga bhuti Nxese mfethu. Sure, all right. Sawuzona khizi lomzansi yes doctor. Ubhuti ube ne blunt chest trauma. Uchestering isishayise esifubeni ngithi. So ke kuhle basenzele isithombe babheka ukuthi imbambo ayaphukile yini and bazi excludeile. Senza ngenza ukuthi makulimala usohlamba kushaya kubambo then bese lishaya iphaphu lona ukwazi iphaphu sothi kuba negazi noma umoya u-escape so bak-exclude ku X-ray which is good. But inhlungu vele sinizibe khona ngoba remember khona i-cartilage khona ithambo khona inyama so leyo soft tissue injury inhlungu ziyaba khona for at least 1 to 2 weeks depending makuyi cartilage futhi kuyaba even longer. Okay. So mengaphukile but because lento le yabo le thambo leli imagine i-joint egcineni yabona udla uthambo lenkukhu so i-cartilage i-cartilage kusifubeni nakhona so thatha isikhathi sijana ukuthi iphole so ibhlungu kakhulu. So kulindelekile ukuthi abe nezinhlungu today noma limale last week it can be up to 2 weeks even. So athatha into zezinhlungu nama anti-inflammatory ngisho watholile anti-inflammatory and then kuzophola kahle ngendlela but at least exclude akadinge esinye iscan esisha fanele nje athethe umzimba uphole ngendlela asha amaphilisi akhe ngendlela. Okay, all right, no kulungile umsakazweni wakhe izwi lomzansi ku 98.0 hlelweni lakho ke imbizo ekuseni isikhathi sakho ngu 19 minutes after 8 odokotela bakhona ukuphendula ke imibuzo ke yakho.
Ngiyabingelela ke Stressless. No dokotela Zulu 1 and Zulu 2. Ngicela ke ukubuza umuntu wesifazane maye ne genital herpes. Herpes maybe. Okay, iziphi ke impawu ezibonakalayo? Ndiyalapheka yini noma cha? Yes, I think usho herpes. Ile herpes. Isikuba namaqhutshana amancane abanamanzi esithweni sangasese. Herpes ayenzeki esithweni sangasese kuphela, yenzeka ngisho nase emlomeni uthi isilonda somkhuhlane yona herpes le. Ya ukuthi kuhlukela ama strains. Kusesikhathi istrain somlomo sesilonda somkhuhlane nalesi esithweni sangasese akufani ngesinye isikhathi ya. So kuqale kuba kuyaluma bese kuvela amabhanyazi ahlangene ndawonye anamanzi bese yaqhuma akhe ulcer encane lapho iyaluma iyancinza me toilet nje iyashoshozela. Now I problem nge herpes ukuthi isifo esihambayo siphinde sibuya yikho I treatment esibulalayo ukuthi sesihambile ngesiphinde sibuya ihlala ivirus ihlala emgogodleni right dot elangithi iyahlala lapho yiyo lethi mase reactivated immune system yakhe ba low khambe abantu bambe ne extensive disease. Okay. Yeah, but iyahambe iphindi ibuye ihambe iphindi ibuye. Okay. It's very contagious. Why it's highly got kissing disease. Yes. Highly contagious. Yeah. Even she's in steam as well. Ngathi ushiswa steam. Yes. Ukuluma kushisa kanjalo. But yes. Kodwa siyasebenzisa cyclovir by the way. Siyasebenzisa yes. Within 72 hours ivele. Okayimuzwa ukuthi siyavela ukuthi umuntu ugcine seyijwathi iyenza kanjani. Cyclovir iyasiza ukushesha recurrence. Yeah, ubuya kanjalo. Alright, nokulungile. Well siyabonga kakhulu. Alright, sanibonani emsakazweni nginenkinga kumzimba ke wami uyaluma indike uluma ke wonke especially ke lezi ndawo lezi ke ezicashile nje ngamabele amakhwapha ingemumva so umxo ngiyacela kodokotela ke bangisiza angilali ngiyaziqhwebha sengibuye ngilale nebrush nginwaye wena ungazufunga ngathi mhlambe kunensila kanti cha anginayo insila so ngiyabonga kakhulu emsakazweni. Inkinga enkulu ngokuluma kwesikhumba ukuthi ziningi imbangela. Okay. Kuningi ingakho ke kuthiwa isikhumba sesibuko somzimba. The organ enkulu kunawo wonke emzimbeni. Because sometimes isizokutshela ngento engahambi kahle ngaphakathi kwena mhlawumbe isibindi yasikho right, mhlawumbe izinso azikho right, when uthi right ngoba uzizwa ugula. Kanti uzangala khona bezokubona la. Yeah, sure. Yes. Kanti kukhona konakalayo ngaphakathi. So kwesisikhathi kusuka ukuthi unenkinga yesikhumba vele mhlawumbe uneeczema mhlawumbe unesifo esithile nje sesikhumba esilumayo. Kwesinye isikhathi kuba imedication oyithathayo. Uyabona ukuthi inkulu kangakanani indaba yokuluma ya. Kwesinye isikhathi kuba medication yes. Kudingeka ama test kudingeka ihistory like imangithi kudingeka ihistory kufanele ngiyithole yonke le information kumuntu. Khona medication oyidlayo and stuff like that. Mhlawumbe kwenzeke kudinga ukuthi sithathe namagazi. Okay, sure. Alright, 23 after 8 kumsakazo wakho izilo mzansi 98.0 khumbula ke lenkulumo yethu uzoyithola ke nakuthi naku YouTube. Alright, sokwazi ukuthi ke sifake ngalawo lokho naku app yethu uzokwazi ukuthi ke uyihlangabeze. Uyaphila kusasa? Yebo sawubona baba. Njani? Siyaphila baba. Anonymous. Sure. Isakho ukubuza la dokotela, nginenkinga la. Ngemlonyeni wami olimi maye ngaphuza nje into eningi. Ayivele livuke ulimi lo libe nezilonda nje angazi kanjani kubalwa yini lokho. Umbuzo wokuqala owesibili ukuthi ukubuzela unkosikazi la. Esibuzini sakhe la onyaweni lakwa left unenkinga yokuthi kunama-glands yakho ngaphakathi manje ngiphatha kabuhlungu nolunyafa ngihlale idlala zama ukuyihlakaza izinto ezila ngaphakathi onyaweni lakho angazi zibalwa yini. Yiloyo imibuzo yami ngicela impendulo kodokotela ngiyabonga kakhulu. Kulungile, thank you sir. Right, anonymous ke lo okay. Two questions. Yeah, uthi uba nelonda mephuza into ngathi emuncu. Yeah. Okay, yazi ilonda emlomeni ziningi nakhona imbangela from autoimmune diseases to izinto ezikhona ziningi nje izifo lichen planus or lupus
zonke lezi zinto ezikanjalo. So akulula ukuthi umuntu vele umtshele ukuthi ezakho izilonda zibanga ukuthi kwesinye isikhathi sokushoda ama vitamin athile egazini lakhe okufanele alungiswe. So naye futhi umuntu ongadinga ukuthi yene abonane nodokotela nje straight ayibuke lezo londa ngoba nazo ayifani. Okay. Uyabo iningi imbangela from infections also nama infections khona lapho. All right, sure. Yeah. And then isihluzi. Nginga isihluzi. Ngizonika udokotela wami. Isihluzi siya izodinga ukuhlola nje manje. Ngicabanga ama granuloma echaza ukuthi isihluzi nikhonta ngayiqonde kahle but infection also can cause that. Even ama varicose veins angathi uzoyinto ezindlanyana yena kanhlambi wona ama veins athe uba makhulu aswegcwele igazi. So kunzima kunezi answer yodwa emoyeni. Fanele uhlole leso sihluzi ukuthi yini inhlobo ona ama glands avuvukala. Uyabona? Also to add on that mate inye ukuthi akuzwakala kahle noma zombili inyawo yombili imlenze yini khona into ekivele sithi paniculatis also kuba igaxa ngaphansi kwesikhumba ezibhlungu kwesinye isikhathi leyo nto isuke isho ukuthi une TB kodwa ngoba umzimba wakho ustrong ayigulisi kodwa umzimba uyasho ukuthi khona iTB ngicela ningisize yabo so kungcono naye again abona nodokotela ukubona ukucheckwa njengoba seshilo no Dr. Zulwane ukuthi ziningi imbangela za methi ithani indlanyazi. Alright nokulungile sabona kakhulu umsakazo naKhizi loMzansi 98.0 hlaleni lakho imbizo. Okay 26 minutes after 8. Alright sizolo ukuthi uthini sabona kunjani? Yebo sanibona. Yebo sabona ba? Kunjani? Siyaphila kunjani? Bengicela untombazana. Emake ma wami. Ngikhisi volume lana. Yes ma siyacela. siyacela. Uzwe untombazana wami lana ukhwehlela isifuba kwengathi igogoko. Use admitwa kaningi abatholi lutho kena. Manje lento inkinga ngoba manje uphinde akhathale ngisho uhlangothi. Ufanga ngisho ukuhlolelwa ngisho inhliziyo kodwa abatholi lutho. Okay ngicela ungibambele kancane ma yes doctor khona umbuzo. Yes ubabona isibhedlela sesifuba ukusiphi isibhedlela if ngiyabuza. Esiphi isibhedlela ma? Angithi esiphi isibhedlela ake waya kusona? Yabona kusona. Waya nabo bani ngazi noma noma sithi ngoba nalana esiphingo labo medical towers. Uyaya nje admit kodwa nje namanje kade yamasonto adlule ababoni lutho. Okay kulungile gogo kulungile beka indlebe emsakazweni bazokuphendula odokotela. Ubalalelisise ke gogo yezwa ubalalelisise impela nje. Yeah. Sure thank you. Ngiyabonga. Okay thanks. All right. Yes. Okay no thank you man. Wabinca to public indaba esibhedlela bangu private but still either way kunzinyana to say ukuthi kuyenza nje umuntu akhohlele isingayithola imbangela but also futhi siyasenze konke okusemandla ukuthi siyithole uma uthi asithola impawu eqhubeka then siyasimdlulise kochwepheshe ngendlela yakho khona why ngibuza indaba private and public because King Dinizulu khona action edila nefuba yes so ke makhona inkinga zesifuba ezihluphayo ama-cardiothoracic asuke khona akwazi asimanagele kona ngendlela but na private ke ikhona vele leyo service but kuyakenza uyikhohlela kwenza uma chest x-ray even no CT chest ukubheka ukuthi kwenzakalani esifubeni nenhliziyo nayo ibhekwe at the same time so I'm not sure sometimes I'm not sure i-counseling nayo ibalekile between udokotela ne-patient ukuthi sithola ukuthi asikuthola ukuthi nani sikwazi ukuqhubeka ngendlela so ukuthi uba bit tricky kodwa abamdlulisele to the next level la ekhona yes all right angithathele voice note le siza ukuthi lona ngabe ke uthini molo Howza baba Sanibonani kuizwi loMzansi ngibingelele nako Dr Zulu ngicela ukuba anonymous ngicela ukubuza ikhanda leli liyashisa ngaphakathi ebuchusheni uma ngilele ngathi kunamanzi lishise nje kuzokwehla ngomqala ngicela ukuza kudokotela ukuthi ngabe kudalwa yini lokho kulashwa kanjani futhi makuwukuthi kudinga ukuthi kulashwe. All right sure sabonga kakhulu yabona nje once wathinta indaba obuchopho mina ngivele ngitatazele nje yeah nami ngiyatatazela impela yes ku Paul Serious ikhanda lilodwa nje manje ku Paul Serious and also ngibethi impawu ziyehla ngomgogodla la ishona ezantsi kubalekile siyomhlola ukuthi kwenzakalani uthi ngathi kunamanzi ekhanda akhona vele amanzi by nature iCSF
but ke akufanele awezwe yena engathi yes yeah so sifanele siyomhlola kwenzakalani enye ama test esiwenzayo for ikhanda ukuthi siyakujovela emhlane siyokhipha na lamanzi akhuluma ngawo ukubheka ukuthi awana infection nani but sifanele siyomhlola nje so dinga ukuhlola all right and then post ecnimax ngisizakala kanjani yeah amabala induna ezisitreatwa vele amabala nawo ayaphela ayangukusha but ke sisifok mina ngiyangithanda ukufocusa kumabala once induna sezilokhuziwe sesitreatiwe zaphela nya then ke bese siya addressa sikhona indlela uhambisana nombuzo obuzwe omunye umbukeli lana kwi TikTok ubebuza ukuthi unenduna zigcwele ubuso ziyaluma usezame yonke into but I guess into as ethi usezame izinto lezi kuyalelana ngazo egcina zilimaza futhi ngiya assume ukuthi lokho because I don't think useke wambona udermatologist ngabakhuthaza nje kakhulu abalaleli ukuthi ne if unenduna noma ngabe unaniki musu kuhamba ujikeleza uyothenga lokho bathi thenga lokho uthenge lokho eventually uzoqinisa ulimele. Alright kulungile ngenxa yesikhathi ngicela ke makuthi umbuzo wakho usalile ngicela uthathe nazi izinombolo ke zodokotela ubafonele ungaba inbox inboxekayo kuma social media so yes siqala ngozulu 1 yeah on WhatsApp khona 073 849 Sikamashu kasi kwamashu yes kawazi mene idolo okay ukude nginase London okay uDr Zulu dermatologist siyabukha ke unfortunately kuthina yes uchwepheshe wesikhumba lona indaba ezimnandi ukuthi nase City Hospital sesikhona kusibayabebuza ukuthi eDurban Central khona sesikhona inamba yocingo u031837564 noma 082489864 iBlafu neCity Hospital sikhona phakathi. Okay sibonge kakhulu kulungile siyabonga kakhulu shemsazo nakhizi lomzansi ku 98.0 ohlelweni lakho imbizo khulileka nje uhlozo usebenzisa le mic le specific ukuthi ufuna le so